ukuba kuthiwa bengiseklasini ngabe ngiphethe ama-chapter ama-chart awu-2 kukhona i-chart eyodwa ebengizoyibeka la ebengizobe ngidwele khona intonga bese kuthi ngalana kulena enye i-chart bengizobe sengidwebe intonga esiphenduke ngakusasa isiphendula uJehova yaba isihlahla esinama-almondi avuthiwe. Haleluya. Ngicela ukuthi qaphu ngoba kwesinye isikhathi asizwa kahle futhi asizwa kanye indaba isafundwa bazalwane. Moyiqala kahle ngale ku-chapter 16 indaba yila eqale khona. Indaba iqale ku-chapter 16. Abantwana baka-Israyeli sebehambe indawo ende noMoses no-Aron. Bahamba baphononda. Yingakho laphayana ku-verse 10 lapho ethi khona uNkulunkulu buyisa intonga ka-Aron ngaphambi kokufakazi igcinwe ibe uphawu bahlubuki ukuze uqede ukukhononda kwabo ngami ezisho yena uNkulunkulu. Indaba iqale ngalena ku-chapter 16. Abantwana baka-Israyeli bakhononda bangabe besabalalela uMosi no-Aron. Base beyabajikela base yonke into abayishoyo bangayemukela bazitshela ukuthi sebekhuphumele sebephezulu noma sebeyibona sebephambili noma sebebakhulu kunabo ngoba nakho uNkulunkulu ebasebenzisa ukubahola ebasusa eGibhithe ebasa ezweni laseKhanani. Bakhononda babadelela babaxwasa nezinto ababezisho babeyitwista beyiphendula baninga abasebehlubukile behlubulwe ukuthi bathe bebethunywe uJehova. Bathangikho lapho imessage yethu namhlanje ikilentonga ezophenduka isihlahla. Kodwa umoya wengcwele uthi nje ake ngithi halamuzi lapha yana ku chapter 16. Bazalwane kwesinye isikhathi sike sicomplain ukuthi uMbishophi noBabishophi bathe noma benzile bethunywe uJehova. Sibone sengathi amakushilo ubekusho uMbishophi noma uBabishophi ngoba esazi isimo sami noma ubeqonde kimi. Ukhaza ukuthini uma ngabe ethi ebe azi ukuthi mina vele ngilesi simo lesi. Bese sibona sengathi sebekhukhumele sebebadala sebebakhulu kunathi kanti zonke izinto ezishiwa abaphathi bethu ababishophi bethu abafundisi bethu zisuke zivela kuJehova. Kuningi uJehova ayibabuyisa ngakho ngale ku chapter 16 ethi uzama ukubalungisa. Khona isikhathi lapha akababulala khona wavele wavula umgodi bangcwabeka bonke laba ababekade becomplaina. Futhi kwaze kwaba khona isikhathi la akhipha khona isifo esababhubhisa bonke laba ababekade becomplaina. uJehova uthuma uAron kule message yethu yanamhlanje ngoba uchapter 16 wayesenzakele lo wabantu abacomplainayo abangasezwa abangasafuni ukulalela abaphathi babo. uNkulunkulu utshela uAron uthi Aron istraw sokugcina lesi this is that straw. Hamba
ungene emzini yawo wonke lamadoda ufike uthathe intonga. Ake ngichaze bazalwane ukuthi yini intonga. Intonga ungathi isagila, mhlawumbe ungathi i-walking stick. Yinto lo ongayisebenzisa ukubambelela ngayo. Siyabuka njengoba kulezi insuku kunabantu abaqala indaba, ngithi baya kulezi indaba lezi eziphakeme, basebenzisa lezo yinto, basebenzisa intonga ukuze baqale indaba. Ogogo bethu, omkhulu bethu asebebadala basebenzisa ama-walking stick. Nami nje nginasi isagila laphayana kwami ukuthi ngoba ngale ngasehlathini ukuthi mase sihlaselwe zinyoka ngisikhiphe, kwakuyisagila sikamkhulu wami washiyela ubaba, nami ngasithatha manje sesikini. Ngifuna ukuke i-history yentonga. Intonga kahle kahle bazalwane kusuke kade kuyisihlahla, kugawulwa isihlahla. Siphila, si-living thing. Sigawulwe, siprune kahle, senziwe kahle bese sesiba yintonga. Ihlala ize yome bese abantu ke bayayisebenzisa. Uthi uNkulunkulu akahambe since babehamba ehlane besuka eGibhithe beya ezweni lesethembiso vele babeqwala intaba namahlathi. So kwakufanelekile ukuthi bayisebenzise intonga ukudondolozela ukubambelela ngayo. uJehova ke usethuma uAron ukuthi akahambe ayothatha ke intonga kuwo wonke amadoda. Mayithatha intonga uzofika bhale athi Silindile Mthembu, Sikhulile Maphumulo, abhale athi Makathenji, abhale intonga yayinegama. Kanjalo neka Aron nayo yabhalwa. Wase yayithatha zonke lezi intonga, i-collection yonke yalezi intonga wayanayo endlini la obabuhlanganyelwa khona. iBhayibheli libuye lichaze ngasenzansi lithi kwakuyindlu yobufakazi. Wayithatha lezi intonga wahamba nazo wayoyifaka phakathi. Ngicela ube nesithombe sesithathile intonga sizoyibeka mhlawumbe la angithi kunosimende, angithi kumnyama, angithi sizoyivalela. Yes, lalela, ngakusasa ekseni uma eseyakhona eseyocheka ngokusho kukaNkulunkulu uMoses usefika intonga eka Aron. Haleluya. Amen. Injani intonga kaAron bazalwane? Isihlumile bazalwane. Ivezile imqumbe, the buds. Ibud yila kusuka kuzophuma khona uhlobo thize lwefruit. Iqhakazile izimbali, ithelile ama-almond avuthiwe. Hayi i-almond bangabithela kuqala emhlaza bese emveni kwesikhathi bese seliyavuthwa libebomvu. Lalela, ngakusasa ekseni, ngakusasa ekseni. Haleluya. Lalela, zikayithunywe ingane esikoleni ukuthi ayihambe ziyotshala. Kuthiwa itshale amabhontshisi, kuthiwa itshale ummbila. Bese kuthiwa sifake inhlabathi, bese ufaka amanzi, bese ufaka isithombo sakho, bese usibeka laphayana ngaselangeni. Ngoba kuzokwenzeka lokho esikubiza ngokuthi photosynthesis. Asikho isithombo esingakhula ngaphandle kwamanzi nelanga nokudla. Asikho isithombo esingakhula engekho ama-roots.
Intonga ka-Aron azange yaze yaba nama-roots. Kodwa ngakusasa ekuseni. Oh Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Ngakusasa ekuseni bazalwane. Yayisihlumile. Kwaba nama-leaves. Kwaba nama-branches. Kwaba nama-flower. Yathela ama-almond. Kwaba khona ama-fruit. Ayeseredi kudliwa lawa ma-fruit. Oh hallelujah. Glory to Jesus. Angithi kuwe nami. Yabona lesi simo hlezi kuso. Osuze waba comfortable kuso. Wazitshela ukuthi khayazi si right. Lalela. Intonga ka-Aron ibitshela ukuthi yenza omkhulu umsebenzi inganiphela babambelela ngami. Everywhere they go babambelela ngami. Umsebenzi kwawona lowo. Bathi uNkulunkulu namacebo amahle ngaye. Lalela nini ngakusasa sabazalwane yayisihlumile. Ngifuna ukuthi kuwe ngakusasa ekuseni. Cisha akekho umzalwane ongasaze sami isimo. Kodwa ngithi Jehova ngakusasa ekuseni. Umama bekade siye kuye ngoLwesibili okade kunenkonzo yomama ufike wakhuluma ngeGod's time silindile yakhumbula. Uyabona mama bese kuyisikhathi sikaNkulunkulu. Nini? Ngakusasa ekuseni. Zizojika izinto. Amen. Lalela. Nongabe phasesome kangakanani isimo sakho. Lalela. Ungaze uze uthi wena ngizokhuluma ngesami isimo. Sonke sinaze zethu izimo. uJehova ungivezele ngenkathi sangipha lelizwi. Wangivezela inhlobo ngenhlobo zabantu. Wangivezela intombi zethu ezinhle ezithembekile eziza lapha esontweni malanga onke. Zibekile ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyozipha umaqondana. Lutho. Futhi sebeze baba comfortable. Hey baba comfortable yasikahlalela. Hey mina nje ngazala ingane uJehova wangipha ingane lebo zisibusiso. Ngihlezi ngifuna ukuthi kulowo muntu omusha ngakusasa ekuseni. Nansizwa ikhulile isindala isibasathe yahlanganisa amasenta wahlangani phela ngeke umani ongqongqoze emzini womuntu ungaphethe imali. Fanele ube nemali ephaketheni uziyongqongqoza kusucela isihlobo esihle. Ihamba iminyaka abangamashumi 20, amashumi 30, amashumi 40. Sigcina singasazi ukuthi sikubiza ngobani umusha noma umdala ngoba usuneyingane sunabazukulu khona lapha esontweni. Uyayizwa yini leyo nto? Futhi sebekhulumile ku-chapter 16 ngawe. Sebekushilo abakushoyo ku-chapter 16 ngawe. Ngoba sonke sinayo u-chapter 16. Kodwa ngithi kuwe ntomusha wena osulahla ithemba. Futhi uthuma uyibuka lento ubone ukuthi bahle kanjeni osilindile ngingamqala. Njengoba bebahle ngingamqala ngathi ngiyayibika le ndaba yami ngoba vele mina nginamali. Busuvela usiyahlala komusho insizwa ube comfortable. Anyway mayangisebenzise esontweni. Anyway mina ngiyinto
Intonga nodondolo ayangisebenzisa lamadoda ukusuka eGibhithe beye eKenana. Kodwa ngithi kuwe ngakusasa ekuseni ngesikhathi sikaJehova hayi sakho ngesikhathi sikaJehova ngakusasa ekuseni. Uyazi sisadebate nobaba ebusuku uyangivezela nesami isimo. Usangivezela ngisho abafelokazi abahanjelwa ngobaba. Ungikhumbuza izwi elithi uma umuntu ohanjelwe upartner, that is why phela kuthiwa sohlukaniswa ukufa. Isuke i-assignment kaNkulunkulu nalowo muntu isiphelile. Uyena yedwa kumuntu okhululekile ukuthi abuye ayitholela upartner uma kuhle emehlweni kaNkulunkulu. Uhlezi ucomfortable umlo baba wahamba washona mhlawumpeni bakhona nabathunywa uNkulunkulu babazongqongqoza kuwe. Kodwa manje wesabu chapter 16 kodwa uNkulunkulu uye wathatha waveza wabeka esami isimo wathi esakho kuphela isimo wemama Maphumulo esingeke sivume ukuthi ube nopartner ngoba wakho uyaphila ukuthi untaze emagangeni noma ujayive emathaveni njengamanje akusolutho lokho. Kodwa umuntu onopartner owayihamba i-assignment yaphela uNkulunkulu usuke semkhululile. Forget about the chapter 16. Mhlawumbe ake ngidluleni kumuntu owafundela umsebenzi. Ufundela umsebenzi kodwa utholi lo msebenzi. Kukhona odokotela no engineer abashaya amathili ey'tolo. Futhi kuhle kuye ngoba ingane zakhe ziyadla futhi ingane zakhe ziyafunda. Uyanikela nasesontweni futhi kumnandi nje. Kodwa manje akekho endaweni efanele. Kodwa nakulowo muntu ngifuna ukuthi ngakusasa ekuseni isimo siyashintsha. Kukhona abanye ngisho abanobudlelwane beminyaka kodwa ngezinto ezithize ezibabophayo indlela yaphambili ayenzeki. Kodwa uhlezi futhi unethemba lokuthi ngelinye ilanga imessage engifuna ukuyedlulisa ukuthi ngakusasa ekuseni bazalwane. Uyabona when it is God's time yokwenzeka. Kukhona iculo elingibusisayo kakhulu kulezi insuku endlalwa indodakazi yami ngiyangamcela izolo ukuthi akangidlalele waba netayela wangibhapela ke wangitshela indaba yamadatha ngiyambona nje manje ubheke phansi. Kuneculo elimnandi elidlalwa ukhaya Mthethwa okuthe uma ngabe uJehova engivezela le message le elithi konke kuye kuyenzeka uze athi is there anything too hard for God? Uyabuza konke mehlulayo uNkulunkulu? No. Is there anything too hard for God? No. If akwazi ukushintsha intonga, oh Lord, ngakusasa ekuseni. Hallelujah. Bazalwane. Sisangalela isikhathi. Silindeni. Ake siphinde sifunde futhi ngani yami.